eThekwini bengiphila nge-shoplifting. Uphila shoplifting? Hey, shoplifter. Yanga ngitshethe umuntu oqubula isitolo mina. Ngitshethe kuzokhulunywa umuntu oqubula isitolo. Sowenza shoplifting ethena umuntu udinga ukuboshwa. Amandla kangakanani kodwa la? Uwisa isitolo sonke. Yeah, mfowethu akubamba kanjani akubamba phi kwentakala? Kushuthi ngangishaya yabo lo ayishoplifting ngatheni ngishayela uphepha. La kuze ngisolo 30 rand ngiyobheka. Hey, ngolunye usuku la ku street. Kokusana uphepha ngale ngangala. Yeah. Ku street. Hey, ngibanje umunye umama wendile. Usuke ebiza wonke ama security. Untshontsheni ukubamba kanjani? Awukhandela umuntu isithombe, awufaka umuntu ephepha sikubone utshuza phakathi wenza udlala igame yakho mfowethu. Ngila phakathi yabo. Ngibheke ngizoyintshontsha. Ngitshontsha ama-nivi. Into esheshayo engadonsisi lemgaqweni weyidayisi. Kusho ukuthi ngiqala la hayi ngibona umuntu. Ngishuthe ama-nivi awu4 besigqokile eginini ngaphansi. Yabo ngaphansi legini yamathekini masigqoke ijini angisahlala ekhaya lapho clean ngizongicabangela. Thathe lama-nivi awu4 qala ngishuthe. Kanti nangu umama la wendiye uyangibona. Suke yoma eminyango yongivala ngisho. Wena mase kubone la wakhipha ingane. Kuyafana ngisho ngakhipha sekubhedini. Sekubhedini ngoba asela vele ikamera kubona wakhipha. Usuntshotshile vele. Sikuyafana. Lo mama abengivala eminyango ibi-security la. I-security la libize wonke ama-security yabo ophepha bakhona la workshop. Yeah. Nalaba abanje ophepha bala idoze around. Bengivalela kwenye indlu. Ishindo. Lapho ngaphuma ngathi ngibhakekile ebusweni. Ngaphuma ubuso obuyisikwele. Ubuvuvukana. Iyona-ke into engangayithola into yangempela. Hayi-forum ayikaze ngishaya. Ayikaze ngoba ngiyabaleka ngifuna. Umuhle. Mase ngizwile ukuthi hayi ngiyancibeka iphatha ngililini. Yeah. Impilo le, impilo. Bafo zinesimanga idakamizwa. Kakhulu. Ukhala ngokuthi uma ngikhuluma nawe off camera uthi einkingeni zonke okwayibona noma okwabhekana nazo uyaqala ukubhekana nenkinga engaka. Hayi ayikho futhi. Hayi. Ayikho. Ayikho inkinga ngaba nayo. Idlule le. Ngisho ukuthi uyathandaza. Sayibo kanti uNkulunkulu ukhona. Wangiphendula. Ngoba uma umuntu uzazi wena ekhuleni wakho nomuntu oyena. Ngeke ukuthi sayibo mina lo manje kwenzakalani? Lento ngiyayibona nje. Pho yini? Kodwa manje still umuntu kuyona. Engathi akwenzeki lutho. Awusibambe ngebackground yakho mfowethu ngoba uthi umuntu futhi obekade ekholwa ukuthi ukhuliswe ngenkonzo ekhaya ubukhule uba igama ufundephi. Igama lami nguNkululeko wakwaSokhela. Kodwa uSokhela uMalume. Yeah. Isibongo sami sakaThayima Miya. Ecwanini sibeka. Yeah. Shuthi ngomuntu okhule nogogo uMakababa. Ngikhulele eClermont eDabeka. Yeah. Khula kwami ubaba ke bengizalo umfana omncane ngizathini beumfana omncane. Khula kwami kushuthi ngikhula nogogo ngoba esikoleni mhlawumbe ngiqale ngina 7 years noma 8. Qala kwami first year. Yeah. Shuthi ukukhula kwami eClermont ingoga zami ngendlela zama ngayo nogogo bengathini bengamile kahle besibatanisa isebenzela abajaldini. Yabo ngumzukulu mina khona ingane naye ayifundisa awusakhe. Yeah. Azami ngifaka esikoleni hayi. Ngifunde kahle njengomntwana ohlakaniphile ngifike ngihlakaniphe esikoleni. Funde ngoba u-first year ngaqala ephepheni. Yeah. Lo Clement eDabeka. Funde khona uma ngimazi la ngikaze ngimbone uma. Yeah. Ngihlezi ngizwa ngithi khona uma. Funde mhlawumbe ngifunda ba u1. Yeah. Ngisuka first year ephepheni. Kufika uma ngelinye eqhamuka khona ekhaya. Tshele kuthiwa hayi nangu uma wakho. Nami ngijabule nje ngane yabo. Yeah. Jabule kanti uzongilanda. Angithathe angise la hlala khona. Uhlala phi eDamethe, yabo eDamethe village, Kondwese village. Fika ngifike khona esikoleni. Nakhona ngifunde lo mnyaka
iminyaka emingaka ngafunda iminyaka emingaka ngafunda ngaze fika grade 7 phinde naye futhi ahluleke ubaba manje abuye sezongithatha ngoba eseshadile shuthi khona umuntu asetroweni naye abuye azongithatha afuna ukuhlala nami hlale naye shuthi njengoba te umuntu ekhulu be-fashion design yabo be-fashion kusho ukuthi ngesikhathi ngimncane mina naye besayintwana ebhizi ePhoyint ehlala ePhoyint ezenzela into zasephoyint ehlenyuka eboshwa ijele shuthi kasi ngiqala ugrade 8 bese umuntu wesekhulile siqala uba mature ngoba beseshada eshintsha nempilo wayeka yonke le mpilo lapha seqasha phe reserve hills qashe reserve ngaqhubeka kodwa ngafunde lo eClermont ngoba ngigibela ibus step transport high school siqalele Sokozile lapha ngibhembisha ugwayi ngifunda sicabanga sengibezela kanjani ngiqala u6 ngibhembisha ugwayi 6 7 8 ya ngiqaleka 8 ugwayi nensango cabanga ngazi ngisaqalile ngeke ngikutshele namanje ngisaqalile uqala wami ukubhema ugwayi qala ka 8 qala kanjani nabangani mhlawumbe ukhona obhema egcekeni ekhaya hayi ekhaya akekho obhema ngoba sihlala ereserve hills siqashile akekho amandiya la akekho umngani phuma esikoleni ngejimini buye ejimini ngithatha ubaba esebuyela esipanini sakhe adlula ngicosha imoto sihlala ekhaya anginaba isila ipeer pressure ngithola esikoleni ngama break khona la ngikwazi uqala khona ugwayi shuthi kwenzakaleni kushuthi ngifunda u18 ngiqala ugwayi ngithi 9 la ngafeyila khona ngangiqala ukufeyila ufeyila u9 ukuqala aphinde ngafica ingane yasekhaya kade ngilandela emuva sifunda neklasini elilodwa lapho ubaba sethenga umuzi weSvilinoji sihlala ekhaya straight feyila u9 ngafunda umatric umatric ngawuphasa umatric ngawuphasa 2014 lapho ungangayibhema mhlawumbe ngayibhema kayi ngifunda umatric ngokuyitesta khona eClermont ngisagibela nje ekhaya yabhora ngithi ngala mengisekhaya ithulekile semajaldini ithulekile qala lapho insango sengiyibhema vele insango sengiyibhema qeda umatric wami uphasa 2015 ngihleli igap year ngihleli ngenze lutho 2016 kusho kube nenkinga la ubaba uTrowile yabo unefro yakhe nengane ngathini ingane yangaphandle isipilo akuyona etime efike nomfazi wakhe naye yabo shuthi kube nenkinga nje ngithole ngixosheka yabo ithaba lingikhafula lingixosha mangixosha ngiyaolete lihlala phi selihlala kubo manje lo entuzulu eSoweto entuzulu hlala eSoweto entuzulu engifika khona eSoweto sikuhlala khona abafana abawu2 basekhaya omunye sinaye la siphila naye la omunye usanda kushoya omunye siphila naye la basemzinyathi bona kodwa bebefika njalo eSoweto ngoselokishini bona babheka ngakabheka kushuthi lento ngiphethe kambe yabo kade ngiphila kahle le yabo thola yonke into manje sengila elokishini nesomiso yabo nemali ngizimi bekhona ephaketheni uqala kwami ngiqale ngitheste wonke kulaba phase lo munye akafuni uyalwa uyalwa lo munye akafuni esinayo awe kulwela ke ngoba manje wayibona ukuthi ayingeke ekulwela ncamele sixabana lo munye ukuthi mina ngizikwazi ukuzama imali ngima uyabona sengiyazi abheka egcine ngibiza athi spam ubona into njalo kwaba ungena wami ke ungena kwaqala wami ukubhema into serious ngathola i-learnership yangise Eastern Cape funda Eastern Cape ngiyabhema lapho kodwa mosaqalayo uyakwazi ukuhlala mhlambe hlala 3 days ukubhema leso sikhathi awusungakangeni sangena idimoni la ngithola stipend 3000 funda ba 6 months Eastern Cape shaw 6 months abuya ngeza ngala ngibuya ngibuyela khona eSoweto futhi hayi la ngabuyisa khona la yaselibhubha nomkhulu yaselibhubha khona 3000 yangena phela kwenyanga ile angakhanyiseka khona
uthi hayi ngeke khona inkinga Khona idlala. ne-time ilala abona khona lethi hayi ngeke i-time ave nalo muntu okhulele ijele noma ngeke ngisho into ade idla kodwa naye benazi into ade ezidla isazi uzalwa isazi isazi yeah abona hayi something fishy kodwa manje useshintshile buya sonto abasindisile usesindisiwe umuntu oqondile abona hayi ngeke ikhona inkinga futhi naye ngokunganayo ngoba phela naye usazama i-happy life yakhe ngale yabo sezama hayi ngigcinile ukuthi wawusubuya udla imali ngidla ye-stipend imali ye-stipend Yeah. into engayithenga nje ngayo athenga ikhavela kuphela ayisawuba 2.1 yona kuphela ngayithenga enye ngayibheme mhlawumbe inyanga imali yaba 4 months ukhona lo fesu lo sashona hayi sibukisa lokusho yabo nje ngabe Hleli nemanzi. ayihlezi ngabe iningi izinto engazenza lapha sibukisa emva kwalokho-ke ngangingakashoshobi lapho qale ithime liphindele ngithathe futhi emele ngithathe ithime ngifike nakhona lento esisegazini manje khona lesilwane sekusu-arrostal manje le nkinga enkulu engiqala yabo manje izinto yiningi-ke lapho egaraji khona iy'nqwaba ezinto okunye utshela ukuthi akusaziwe yabo leyo nto ethi hayi into engasanayo kade ahlala into egaraji uyathatha kanti umuntu uyayazi into yakhe siyabheka sekukhona okungasekho qala inkinga lapho vele ngihambe ngelinye ilanga ngingabuyi ngihambe ngangisengithola umsebenzi lo khona laba first laba baqondala eThekwini sesibagqoka amasudi benzani abanye bavulisa ama-account asey'tolo abanye bakhipha ama-sim card lawa sothi sim card inedatha nani abaphitshayo kahle kusukuphitsha yeah ngishaya lezo spani ngibhema sengibhema siphelile lonto njani kade yaphela ilena ship ngishaya lezo spani ngibhema kushuthi ngelinye ilanga angingenayo imali yokubhema ngithathe into ledladleni kanti ngizojampiseka ngizobonakala ukuthi ayisekho ngeke ngikhethe ungabuyi la engaqala khona ukulala eminyango la ngeke ngikhethe ungabuyi kanti khona indawo kutheka amamsuthu lapha e-reserve khona indawo kutheka amamsuthu imjondolo la esibhema khona lishandise uhomba vele ngiqala ukuhlala khona indawo engaphansi kwa-KFC ubone wakhiwe kodwa manje endaweni enomfula sothi uzokwakhelwa phezulu la ngaphansi open space kodwa manje akunethi mekunethi yeah kwenza benzela ukuthi kuhamba amanzi mekunomfula endaweni kanjalo qala sihlale lapho ningi izinto engangingazazi ngiqala ngi-adaptha kwempilo entsha manje yabo ngihlala nabantu vele sebeyayazi le nto sebeyijwayele kusekhaya kubo sekusekhaya yabo nje ukuthi abasenankinga labafezi ngiye ngokujwayela-ke nami le mpilo hayi ijwayeleke le mpilo kodwa kona kuyasho ukuthi ngeke ithama likhala njalo kumele ngibone ngoba moya ekhaya kulo muzi wakhe odlula khona la reserve sothi lizodlula ngiyaphanda lipheli ngibona leselimile njalo lizama ungigqugquzela leyo nto zama ungigqugquzela ukuthi hayi ngeke ndoda ekuyona impilo yakho la ubuye mina ngokwami kube nzima ngiqamba manga ngihlambe mina kule nto ngifakwe yini mhlawumbe ngifakwe ukushizela noma yini khona ngikhule sakhula ngimncane bekungekho right kodwa singiqala nje ukuhlanela bese ku right ngale ndlela bese ngithola yonke into engiyifunayo yeah ngathi nje angazi usathane ne-stress umhlaba izinto ezenzeka ngayo emhlabeni kodwa nje ngathi akekho umuntu okufakayo kule nto wena oyingenelayo ngoba akekho okufunzayo oyithathayo kufunza mfethu mekunika ethi asibheme la bongayifuni into yeah ngabe ezinye izimo ongeke yakufaka kuzona
eyi acishe ngakhohlwa isikhulu khona la ngeke ngahlala khona ngase nginoba umdala yabo yeah ithama lami emdala isonto Hashem manje ngathini ngokwe-technology umuntu wakuqala Yeah. nje ubone lawo bantu abanjani Yeah. sothi akambuleleki manje ngihlala naye ithanga labo isiphelile imali yami imali yami le-stipend sengizokhepha kusobabili yeah siphelile imali yami le-stipend yabo leyo nto siqalile ijampile manje ngizopha imali kahle kahle ngangimhlalisa hlala Dabeka naye ngangimhlalisa lezo nyanga mengifika khona ngiyinda ngithi ngivula i-draw nali ikhadi yakhe kunephini kulona ngicabange kaningi ngenze njani qalekile lapho ngithathe ikhadi ngiyobheka kodwa manje ngizobanjwa nje ngikhumbule ukuthi uCapitec ngisebenzisa yena mokhipha 90 rand ayireport efonini mokhipha nje imali yonke kahle kahle yonke amabhenki mokhipha imali ngaphansi ko-90 rand ayireport ngithathe ikhadi ngibele ngiziphansayo ama-taxi ngigibela mahali eClermont ngibele ngiziphansayo ngifike ePhantshana mhlawumbe ngikhipha 90 rand abawu-4 ngithi hayi ngiphinde ngilithathe ngithenga into zami ngiphindele emuva into mekwayenza kanye usukuyithela hayi sukuyithela naye lo muntu ngithi mengifika njalo likhona ikhadi ngithi akalithathe ngani akalisusi ngani ngoba manje umuntu engihloniphayo yabo baba wami omdala umuntu engihloniphayo kodwa manje nali idemon liyangicontrol sithi no wenze cabanga waphaphama sekuphele 10,000 10,000 awusekho mhlawumbe ngawudla 3 months ila itime wafonela itime ayila itime elangishaya khona bengishaya ngobhusha lathi yaqalaza qala hawu na ubhusha khona ubhusha islash lingishaya ngale ndawo yabo le ndawo slash yeah shanga indala ngishaya khona ngahamba ngawe oledi ngoba le yabona ukuthi enye inkinga le namhlanje lonke isayinkinga mina ngiyamali esaya yona into esayinkinga esangiphethe yami namhlanje ngoba ngawumuntu oboshwayo ilona lathi ngelivula icala ngoba ngingane yabo mina ngiyeke lento ngiboyisa imali yakhe umuntu oboshwayo thatha ngayise emafamu eMsinga ngifike eMsinga hlala eMsinga selinethemba nawuthi hayi ngizosebenza ngoba ngino-matric umuntu okwaziyo ubhanti abayazi nawo bese ngiyithungele nami ngidayisa izinto ngingenisa imali hayi ngizoyikhokha imali yakhe ngiqale phansi futhi ithemba sekubuye ngiqale phansi futhi ngoba eMsinga ngahlala mhlawumbe ngahlala 9 months ngingekho-ke ngifika khona ukuqala ungayingekho ngadayisa ngiyafiki ungayikho khona engidi kuphela mina vele amanye ama-drugs bengihlula phuzela utshwala yile ungakuphela into enkinga mina amanye bengihlula mengayeka yona ngabe ngiphumelele awukazi waboshwa empilweni yakho kaningi sengiboshwe kaningi uboshwa oqala uboshelwana futhi uzithola usungaphakathi ngabe kwakuhlukumeza kanjani ngiqambeka manga mina ngiboshwe oqala ngami ukuboshwa ungake ngayibheni ngiboshelana insango akukhona ukuboshwa uboshela insango ukuboshwa mhlawumbe uhlala into eserious kwakuni iwunga 3 months angeke ngiqamba mangazi ngiboshela amacala robbery obani into engifake ejele iwunga kwakunjani khona ukuboshwa okokuqala mhlawumbe uqala ukungena uhlala-ke lo 3 months hayi ngiqala ukuhlala ngingakazi phela ejele ukuthi ngathini kuba nomehluko uma ngifika nginje ejele yeah ba-understand ukuthi hayi sinawani la kanalutho siwahlala laphaya mhlawumbe uhlale lelo sonto lo 1 week bakufake nawe into yakhona
wabebona ukuthi hayi ngesithole lutho lo muntu sinawana plus abantu abasebephezulu laba siphila nabo amaphara abasebe umanqenqe abethengisana imbhede yonke bonke ngokuthenga ngiyarent ejele ibona labo ethi hayi mfethu hlale lo sonto bebekudonsa nawe bekunika into yakhona khona abantu izinto zibe kanjalo zaba kanjalo kumina oqala wangafika nami engaziluzo fika hlala bangidonsa banginika okwesibili hayi ngifika sengiyazi yonke into fika ngasikade nje ngiboshwa nami kodwa nje hayi anginama amacala atheni ngoba ukuboshwa kwami ngiboshwe lonke yonke engezele ejele likho linicala ngalenza alikho awusiya umacaleni ngiyena umuntu wamacala kahle kahle mhlawumbe uqale nini ukuhlala emgaqweni ukuhlala kwami emgaqweni mhlawumbe ngihlale 2017 shuthi wena uqale nini unga 2016 ngo-2017 iyashesha ukhipha isikole hayi yashesha leya nto ofisi ungathi iyanqamulela ayifihleki ayiyona into ongayenza uyifihla isikhathi eside khona into okwazi ukuyenza uyifihla iperiod isikhathi leya nto 3 weeks mkhulu iveza yona ukuthi hayi ngekhonto khona khonto khona umuntu uyamazi umuntu uhlala naye ukuthi hayi ngeke njengaziphi impawu mhlawumbe uhlala nengane ayibona ingane ayibu ingane yami ayisahlaliseki manje usevuka akasadli isho ukudla uyavuka uyahamba akasahlaliseki uyashakezela uyaqalaza into engapheli umuntu ohleli naye sibuka i-TV lapha kodwa ihleli lapha ekamereni yabona nje ukuthi khona into ekhona hayi ngoba awuhlaliseki lapha mase uyitholile-ke umuntu ngathi ngibona ngani seshayile yabo indawo ngiyaqinela kube nje khuthaza yakhuthaza ivile kunekline ngihiceke mina uma ngibona ngalokho simase ngiqalile sengibhemile hayi ngeke yabona manje isuyidlela into yakho ngisekitchen kwasha amabhodo ngiyaqoroba phansi bengiqeda lapho ngiyaphuma yonke into enziwe yimina kanti usuyaconselele ukuthi wenzani ngathini lapho iwunga yawuma usaqala uyibhema ngibamba kanjalo iyaconsa la kodwa mase uyijwayele egazini umuntu usuyijwayele egazini kancane ufice econselana hayi kancane ngomfica nje eyinwaya mhlambe ephithizela nje shekezela nani abanye abantu abafana abanye bangavila style kuya ukuthi umuntu onjani kodwa mina indlela engiyenza ngayo ngangikhuthale bona ngabambeki mayexoxa ubaba wakho oqala ungakayibhemi uma ubaba wakho uthi umuntu okholwayo umuntu okholwayo umama umuntu onjani step mother noma step mother bayakholwa babe bafinyelela kanjani isinqumeni sokuthi udingiswe angazi awuthi kwa finalize ngale kamereni awukhuluma iqiniso bawenzeni kwakuthiwa ngiyahlupha angizwa enye into engangayenza sakusathi ngifunda bawu-9 sasikuhleli kanje ngathini awuma kutshela iqiniso umama uyi-chartered accountant i-CA manje i-time umuntu oyihlanganiselayo yabo manje nginalokho ufune kunika uthando ingane yalo mama kakhulu yabo thina sisizohlama nje ufuna ukuthandeka kulo mama yabo mina ngayenza njani ngenyanga ukhona umngane wakhe uyicishe kayikhohle ukhona umngane wakhe ubaba ngisho umuntu osungane ukhona umngane wakhe owayeseyiphara yabo okuyena wafundisa ubaba ukuthunga engakabi phara umtshito naye ungowesanda ukuqala shuthi lufethu uhlala egarage la sithunga naye mina ngibheki sithunga naye ufundisa mina ukuthunga manje yabo
uyela nomngane babo uqashwe ubaba kodwa manje useyabhema ehlokolo uthengele ubaba izinto la ngoba ubaba noma bese sonto at the point bengapheli ungazi-ke lesenzana bengapheli point okungabazalwane bengapheli point uthothi uzomphathela abheme phambi kwami lapho ngani strong abheme nje phambi kwami le ungayakhe umuntu ngijwayela kanjalo-ke lokho ebhema lo muntu ngiyayibona le nto yabo ngibhemela intsango ngifundisa ukuthoka ukuthi ngokunye angisazi le igejebu noba wasixabanele la engavele engathatha khona iy'mpahla zami isonto lonke mengesikoleni ethi ngishiye ukuthi bengigibela ibhasi esuka uDurban Transport isuka eNtuzuma inqamule wesivili iye eClermont thutha iy'mpahla zami ancane isonto lonke kwathi kulesihlanu ngihamba ngangabona impahla zami sengishiye ngayo eClermont angibatshela ngifaka khona lutho awuthi enye into-ke le isibasela ubaba kuthi vele mina ngaqhula impahla zami ngamtshela lutho ngahamba kanti uthi waxoxa naye lo mngane wakhe lo mthungelayo uthi memtshela lo mngane wakhe wathi unkululeko mfana unkululeka ngeke lokho ekutshela ekhuluma nami konke engayithandi umfana ukhulile manje uzokwenza kanjani uzoyihambela ngoba akafuni mhlampe nakafuni ukuphazamisa empilweni yakho loyiphilayo lapho ngangakabhemile ngoba ngabekezela lapho mengifika nakhona eClermont eyihambeleni kwami fikela kubantu ababhemayo uyabhema la ngoba wabona laba fethi bathuka sebengificela emgwaqweni manje wena ungefuni kanje le nto siyibhemela phambi kwakho wagcina ungene kanjani ngoba ngisho ugwayi abantu basathi usogwayi kosifundo 6 ngigwayi ngawufuni ngingawufuni nguthinta ngesandla ngenankinga ngihlale nawo kodwa manje mase kusiwa ngibhema ngiyifuni i-environment enjengaseClermont ingaba nomthelela muni empilweni yengane nasekusaseni lengane la wonke umuntu uyabhema ubani uyagidi eClermont kuyaphileka iselokishini la inkinga engaba nayo khona iseSoweto uPetshouzi Soweto la eNtuzuma eSoweto indawo kanjani ilokishi manje yabo kodwa kubizwa ukuthi isemjondolo bekuyimjondolo kwangena imixhaso manje kusathiwa isemjondolo namanje kuphilwa nje isikhetho phila isikhetho phila impilo yasemjondolo awuthi khona-ke la ngaqala khona adabs hayi Claremont ngoba Claremont ngakwazi ukuhlala Claremont ngibuye ngaba nenkinga ngoba sengiphuma ngala eSoweto sengibuyela khona sengibhema vele Claremont nje ilokishi kahle ayikho inkinga wena uthi awukwazi utshontshe emphakathini wena nje usululu nje ishawe iforum noma ngathiwa ayizikushayeka iziphi igama mhlawumbe lapho khona usuqala ukutshontsha igameko zami iningi zila eThekwini mina ngasini angaze ngigqekeze ngenzeni into ebengiyenza bengumuntu abantu bengibuka abangithemba bolona mhlambe ngithunywe abula eThekwini izinto ezenzela la eThekwini khona indawo engayami namanje ngihlila ngithanda sengihlila ngithanda eThekwini ngobani baningi abantu enginenkinga kona emarket market benginokuthi ngiyaphanta la ngibuka umuntu otafula ngithemba mina 300 awuhambe mhlampe ungibambela into ezimbili ezintathu lo into ezimbili ezintathu la esitolo hambe one way yabo leyo nto manje ngiyayizonda mhlampe nginamacala anjalo emarket mhlampe abantu abawu6 abanye u500 abanye u200 abanye u1 banye baningi kakhulu emarket anginyathi nje emarket waplazile abantu market uyazi abantu bamatafula abantu kuthiwa amampondo bebekushaya nje hayi sekuphelile ngawo ngiyenza sure ukuthi anginyathele market yonke esengiphethe kabi namanje singihleli nje leThekwini awucabanga ihunge ngaqedwa kanjani eSouth Africa hayi yodwa indlela ayikho futhi uhulumeni wethu phela yena njengoba esakwazi ukuyivumela uhulumeni wethu ngeke phela ngoba yabo uhulumeni wethu uyathanda yabo uhulumeni wethu ubuyathanda ungabi khona la ngaba yikho
ehapha ngisho le glass le kuyifihla ekunganto engena econtainer shuthi uyathanda khona naye lazuza khona ngayo ngendlela engibona ngayo mina ngisho ukuthi facts ngendlela engibona ngayo opinion yami shuthi uyathanda naye ukhona ladla khona ngayo ngoba ayikho into ongayifihla lapha ehapha la engena khona ke othisha nabazali kungasebenzisana kanjani ukulekelelana ukuthi intsha noma abafundi njengoba nje nawe ugwayo oqala esikoleni kwakuyi steps zokuqala leso ya akekho umuntu oqhamuka ebhemunga khona la kuqala khona ya khona into yomsuka ya nokuyinto engicabanga ukuthi abantu abaningi abayibuki ngalelo ukuthi akekho umuntu oqhamuka sesewungeni inkingi la kuqalwa khona ogwayi onsawo mawubheka uthisha noma uhulumeni nabazali kungasebenzisana kanjani ukugwema lento ukuthi iqale lapha ezikoleni hayi mhlambe nje yabo ngubona kwami ufune bezama ukuba mhlambe ngathini bebhanisha ingane mezozwakala ingena esikoleni nokugwala yabo into kanjani ngoba akukho kumvimba umuntu uthatha usugwa ufamily lomini mhlambe ngithi ngathini isikhathi nengibhenywa ngama break sihlangana endaweni ethizeni ngama break mona ukugwala mhlambe kube khona ipunishment oyitholayo masungena nokugwala kodwa ubani ongahambe nuka abantu ethi ngileyo kingileyo kanti enye into futhi khona ingathini yabo indlela ekwenzeka ngawo manje lesikhathi siphila kusona mina ngibona kuyilona kubhubha kwezo angikubona kuwe yowa kuthiwa kuyoshaya isikhathi la izwe liyobhubha khona ngibona kuyibona lokho angikubona kuwe manje akekho umuntu ongavimba into enjalo usho ukuthi akusekho ukubuyela emuva kulesi simo sibhekene naso kunzima kodwa umbono wami lo cha ngibona mina kuyikona kubhubha kweze bona mubuka izinto ezenzakalayo leminyaka khona isimo sakusabhekana naso njengomntaba eqaleni lutho corona lutho mina ngibona ukubhubha kweze akukho kuhlambe kuzoncibilika abantu noma kuzovutha imililo angikuboni ngibona kuyikona izinto ezenzakalayo manje ukugcogcoma lokhu uma ukhula ukhishwa kulesi isikole usuke kulesi isikole usuke kulomphakathi uye kulomphakathi ngabe kube namthelela mona empilweni yakho ukufunda into eziningi ehlukahlukene nani longahlaliseki endaweni eyodwa join indawo eyodwa usa adapta kule sifuna adapta kule umthelelo ube khona futhi omunye kakhulu mina yabo ngikhule ngumuntu ohlaliphile esikoleni kodwa ngithe ngiyofunda sengiqala high school ayibese kubheda ngazi nami kanjani performance bisiyehla wabe ngibanga mhlambe top 3 top 5 kodwa ngoba ngikutshela ukuthi grade 4 mina ngifunda kwathenga i-report ngifika grade 5 ngaphasa futhi kamnandi ngobani ngoba bengichazile ukuthi grade 8 ithe ngoba i-report kanjani uma olate yikho nje ngikubuzile ngendaba yesikole i-background ukuthi kuhambe kanjani ngoba mhlawumbe into ekwenza ukuthi ugcine ulekha leli class owaleqa ngenzeka nakho ngenzeka ngoba khona enye indoda yakhuluma ngizokubekisela ngebhola ukusuka esigabeni se-NFD uya ku-PSL ufike ukwazi ukukhompyutha nama-team aku-PSL kodwa uma uzosuka le ku-amateur level uthenge i-status kuthiwa angeke uzorelegate lapha phezulu ngoba i-fitness yakho ngeke ikwazi ukumatcha nalabantu abafice lapha cause weqisiwe awufikanga organically iqiniso nale iqiniso ongenzela le class owaleqa kwakulimaza lokho awukhulanga ngoba phela iclass neclass lisuyelinganiswa nomqondo wakho yebo kodwa kwakwenzeka aqala ukuthi mhlawumbe ko first year second year
third year babeqiswa abantu lapho. Yeah. Kodwa mase uzoqala ukweqiswa lapha 1 2 ngoba kahle kahle ukufunda vele eqala ka1. yeah Lapha yakusuke kusangani noma ngisi kusuke kusabheka ingqondo yakho ukuthi nganani first year second year yabo impela angenzeka uqala wayibona wehla hayi ngase high school angayibona khona sayingeke esikhona ushintsho likhona manje ngingakaqala ngisho ugwayi hayi ngeke ngathi performance ayehla manje yehla ngazi nami kanjani njengoba ngaze ngathiwa sengifeyila kanani kodwa ukufeyila kwami kanani kwangisiza kakhulu ngoba yabo bangifeyila kanani mhlawumbe abo matric anginawo manje kwakunika ithubelane wangiphaphamisa ngoba yabo ukufunda ngifunda u9 yeah unganga kayibhemi ngichazela ukuthi mina ngibekezelile ungangiqala uyintshontsha sengifunda umatric ngifunda u9 bengishayela inkwalo yabo lonto isikhathi sokufunda singasekho umuntu futhi oyinkwari uthe wena ukuhamba amasonto uhamba omasango uhamba kuphi le masonto isonto ngathini isonto ngilambe manje sengilungisa impilo umamkhulu wami kwamasango yabo bathini isonto khona uma labafana ngibasho ukuzibhema nabo manje ungimba umkhokho egcekeni ayazi kancane ukuthi ibamba umuntu oyedwa ilokubamba 3 ibambe 2 kancane inkinga lento inkinga manje abamba oyedwa maningi amathuba maningi ukuthi kube khona abanye futhi mengeke oyibhemayo kukancane kube khona kodwa mewaqala wayedwa manje kunezingane ezu3 zomuzo odwa ehlele emgaqweni oyedwa nokuthi ushonile ngosanda ukushona moya uba lo munye usiya hey thina ke ekhaya sikhule kanjani kubo kama odade baboma nabafowabo sonke siyingane ngathi singane zomuntu oyedwa awukho umehluko lo zaluba sikhule sisazana singane zandawonye so noma wazi usinanga uma wakho kodwa manje lesikhuliswe ngayo kuthi into eyodwa ngathini yabo le ngihlana la manje uma mhlawumbe mevashile uma efuna ukungithela amateki nefuna umthengela afana wami sikhule kanjalo ingakho nami bese ngicina ngiyeko masango ngibuye ngisho eCape Town ngamasango ngithatho ngathini yabo uma kalo mfethu lo ngimshoyo sihlana unesi yazi konesi bana opportunity abaningi wazi ukufaka eCape Town afaya phesheya athathwa bizwa onesi bana opportunity futhi uyefaka eCape Town yabo wabizwa khona befika khona uJohn lesonto lamasango wabuza usithatha nathi sahlala ba mhlawumbe 3 months sabuya nabuyele emgaqweni sabuya sahlala kancane si right kwasho ukuthi hayi nanto yakho niyatshelana ukuthi indoda sibuyele noma ibuyela ngawana bona sekwenzeka asitshelana sonke sesifihlelana sokuthi hayi mina sengibuye kodwa ngelila isihleli ndawonye yabona umuntu abe nesibini siyavula hawu nomuntu siyavula hawu ndoda hawu kanti ubuye nathi lento bafethu ayikho mnandi lento bafethu abanye bake babathini abathanda lapha into masayifuna uyifuna mina osho njalo yabo nje osho njalo yabona ukudlala ngiye ngimtshente yodwa ngithi yabo bra into oyilula vele mingekho kuwena into monga experience ilula vele shuthi nje omama beno anti benabanangane zisemgaqweni semgaqweni manje manihleli nobathathu lapha emgaqweni yile benisweni ikhuluma nixoxani ukuthi stophe man noma nithi madoda kumele sizame insuku ayifani stophe man weli yusu oyedwa qhamuka nomqondo yebo madoda ngeke phela madoda kuthundele ekhaya kona lo mdala kuyena-ke ube nalokho nje wasekushona yena-ke yena bengazwani yini umgaqo yabo uma ngikutshela nje yena bengazwani umgaqo noma behlala ekhaya yabo mekuthi unenkinga ekhaya uyabaleka
uzobalekela khona le round alale mhlambe banganini lo 3 days abuye ekhaya ukushona kwakhe beqala uzoshoshoka bePhoenix kwenzakaleni angasathi watholakala phansi awuthi yayona into yamkhawathi bekuzonda ukuhlala emgaqweni bekuzonda yena futhi besikhathalele ebheme njalo bethola imali akugibele ezosibheka la simadoda anti kubelwa nini ekhaya kubelwa nini elokushini inkinga kodwa le inkinga mabonje amaSulumane asibulala la amaPakistan asibulala bapheli ungeyasePakistan amaPakistan lana abulelizwe amaPakistan amashana nayayidayisa amaPakistan afika inesilile into isihlahla lokhu opium isihlahla masayithatha imixa kuthiwa make sure anqamula ngisho imbuzi masayithandazela lento babone masibevoshoka mase bayithandazela lento ayi plus umthandazo weSulumane bamaSulumane angithi yonkona amaSulumane abulelizwe iwona amaPakistan kodwa amaSulumane ngithi amaPakistan ngonkona ibona la bayiphela behlanisa masibenika amaTanzania ke mase ngokuza kwama isupply umhlaba ngoba banesibindi abafisa amaTanzania anesibindi abantu kuthiwa abanye ukufika kwabo la amaPakistan abulalizwe hayi wona lezi zinto lezo my friend lezi zinto lezo hayi wona labo ngabona behlele izitolo mfowethu wena yazi mawuzivula isitolo uyawa bona bawo abawo akudayisa ofish amlile hayi ukuthi ngibuye ngale into isitolo sokuwasha imali ukuthi kwazi ukungena ebanki ikwazi ukusaveka imali angathi amox mayifike yande imali nasi isitolo sokuclean imali egama money laundering yabo nje inkinga le plus bashayile ngale msalento yakhona abashayile angani uma beyithumela eMelika bona uma beyithumela aphi kodwa nje yasabala umhlaba wonke abashayile wa plus idila nani so kunamasime opium ePakistan yangibuka la YouTube kunengadi amasime thiwa khona ibhenywa nje njengensango bona bayibhema hayi laba bala khona ibhenywa njengensango into enjengensango laba khona ayina story into ejwayelekile njengogwansango ngoba lesasihlahla ngase sikhula khona kuphela sikhula khona kuphela emhlabeni wakho kuphela thiwa abalimi baficakala belele phansi kade kushisa ilanga beyohlakula emasimini bahogela wona bayi-inhaler usho njalo umbhalo noma isho njalo le video baficakalela belele emasimini bewuyaca kwafika ongoti besuka kwelaseMelika kwafika ongoti bamazwe ngoba labantu bathathwa bejethi bafile bayobekwa endaweni right mabezwakala bafika athi bayaphefumula imthambo yashaya balindwa futhi yezesanguluka lento egazini kwabo kwaseke ongoti bagqoka izamfonyo baya kule ndawo kade belima kuyo kwathathwa zonke izihlahla ezikhona sayo test kwaficakala ukuthi opium uyidrug uopium usebenza kumaphilisi amaphilisi amaningi ane opium phela ngithi ukubona ukuthi umuntu uma ekade egula bese ebhemiwunga eyibona ukuthi useyaphila angithi yebo ngisho ngakuthi ulimele uma esebhema kuba ngathi kupholile opium lo that is why yiwona ku-opium lo ofakwa kuzona zonke lezi zihlahla amaphilisi izinto nje ezilaphayo kakhulu uopium khona nawo ongoti abakudiscover lokho ukuthi naye lento ingasebenza kanje kwase ukuthi abangcolile kongoti baqala bayidayisa njengoba kuyinto abafuna nje ukuyibhemela yona for fun
kodwa ngokubonakala ukuthi iyamkhahlaza umuntu bagcina bayithatha-ke bayihambisa izwe lonke ngoba befuna ukuthi kahle kahle enye impi le impi le abasathathi ibhamu manje umshoshaphansi yebo kodwa manje bayazi ukuthi isizwe masisehungeni sisuke sifile ngoba plazi yeah dilwa nathi youth yebo abaphathi bakusasa yebo kushawa nje kabe edonsayo uma ubheme ihunga ingqondo yakhe ayikho enye into eyicabangayo ngaphandle kwayo uyalala uyavuka wenzani wena uhlezi ubheka ithuba lokuthi ngizoyithola kanjani into kuphela ngizithola kanjani into kuphela phela kanti enye into eyingozi ngayo ehunga ama-drugs wonke akhona akwenza ube hype wakwenza umqondo ube hype ihunga yenza umqondo relax nase-rehab bakutshela lokho suyingozi lapho yenza umqondo ukhule down urelax nje ubona abanye angithi kade usho ukuthi masibashayeli bala ngeke umfethu umuntu wemendrexelele mesimshayile uba nomfutho iyona into eyingozi ngayo futhi umqondo urelax kamnandi ila bayivume and most yamaphilisi akwenza ulale anayo opium mbese kwenziwe amaphilisi amaningi abo nje imithi eminingi ebhaliwe ukuthi addictive lephuma ngama prescription inawo opium bengayibhala futhi ngelinye igama low physics ukubalekela igama lo opium but imithi eminingi nje inawo yikho ushaya isipunu noma ushaya teaspoon hey uzungena egazini ukulalise yiyo lento le labafana abaphuza oncika abaphuza imithi yemkhuhlane yishayini elilodwa yo face ungayikhulumi le manje uyadingisa ukuphopha kwaze le hayi bengiqinisile basenkingeni embi yabona la basenkingeni bayikhulumi le abazali babo abazi ngoba basageza balala endlini iphela iyona inkinga le engathi bangcono bakwenye inkinga abafezi nawo hayi mobile material ufuna bheme ngayo mhlawumbe i-drug lincane akayibhemi kanye lento khona nama-Xanax phakathi ama-Xanax yini nje ama-Xanax egama lakho lokho amaphilisi la enhlanye okukhalima inhlanye ningi izinto abayifakayo lapha kule nto yabo hayi abanye basenkingeni ngicabanga ukuthi ishayile nina bendlondleni ophapha ekhanda kamenzi lokhuluma uprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kanongoma esigodini sapho ngomthetho asohlangothini lakamandlakazi mangabe yaqala ukuba ingxenye ohlelo lethu luchungechunge le how I ended up in drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 la siyasilande khona abafowethu sizokhuluma kabanzi ngezidakamizwa siyacela ukufunda afunde futhi ofundayo makaqaphele ozele agade abantwana bakhe nawe uzigade ungagcini usithola usumzali onengane eseyidakamizweni kubeni sikhuluma ngezidakamizwa iqiniso lithi ke ingane ngeke uyivimbe futhi ingane ngeke uyikhethele futhi akekho umuntu othuma ingane ukuthi ihambe ezidakamizweni kodwa nje siyacela abantu baqaphele uhlelo lakho lokhu ukuthi abantu beqwashe nisixolele ngomsindo khona le ndawo le sekunokuthi uzwe igrinder uzwe ikhwela socela nisixolele nisibekezelela kakhulu it's a co-working space mhlawumbe ngelinye ilanga amandla ayoba khona sikwazi ukuthi sibe nendawo yethu la okuyobe kunokuthula khona uhlelo nelithole njengoba lunjalo ingekho into ephazamisayo ngemuva kama labo professor ngingwamkhize nginikhonze kakhulu siyacela nicindezele subscribe button cindezele nebell cindezela kweni ibheli kuzombe emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona sinye isiqephu engisiphosayo izoganqaza ucingweni ngizothi maningena phansi ngizobe senizitholela isiqephu sangalolu suku uma ufuna ukwazi kabanzi ngehunga no-opium nePakistan ithuba lelo ukuthi ngoba nje ngivala ngena manje yokusearch bani usearch opium search Pakistan check search uheroin uzobona ukuthi ngempela into esiyikhulumayo akuyona imbodana esikhuluma into esiyaziyo ngakho ke sengincenga